Bingeleleke babukele emakhaya enhla nasezantsi umhlaba wonke ngithi hayi phela sanibonani bakithi kuseyimjengedwa bakithi ngikhona ngila ekhaya kwaDlamini 7334 akukho kwenye indawo Nkosi yami ningixolele ngemuva ibackground njoba nizwa njengathi kunjalo lapha emgwaqweni angithi sakhelene sibaningi sinangabo makhelwane nezikoleke futhi kwazise phela kunjalo nabatohakelena phela edolobheni laba baphusha kilokhu izinto ezithile nabo ngathi ba off namhlanje ngisho ukuthi ke nje umsindo niubekezelele kakhulu babukele ngenhlanhla enkulu namhlanje ngimeke nemvula njoba nibona nje izona noma kunini ngomhla ka4 kuApril noma kanjani imvula FM iyavula iyaqala iyasebenza izobe inetha ngendlela eyisimanga ekseni makusa ekseni makuphuma ilanga sizobe sisakazelwa umfowethu lapha nabathi uMr Magic uLinda Sibiya owaziwa kakhulu ngeke ngisho wephethu waziwa kuphi phela hawu ingani konke phela sikwenza ngalaba abantu laba ingani sikwenza ngeching phela anisamazi nini uLinda phela awu lona namehla ngaka senikhohliwe phela ngisho yena impela umfoko agida ngaye sizobe sinayo njalo kuseni ngomsombuluko kuze kube kuze kube uLesihlanu sizobe sinaye njalo babukele emakhaya nibongela ke necrew yakhe bakithi abaqhashiwe bonke lapha kuImvula FM siqhasheke abasakaza ama presenters awu30 mangabe esewonke ngibafisela ke nje okuhle kodwa ukuthi uNkulunkulu wami inkosi yami sengathi nabo bangayiphatha kahle sengathi nabo banganisela ngempela ulwazi baniselele isizwe bese ke engifisa ukubatshela khona kukodwa ayikho into emnandi njengokuhlonipha abantu ayikho futhi into emnandi kufuna ukuthi mangabe nje ezoya emoyeni okokuqala ayikhulekele nokuthi ayithandazele ukuthi izwi lakhe nokuthi ivoice yakhe mangabe ekhuluma nje abantu nabezwa phela bavele bankeneneze nje kube kuhle kodwa bakithi kube kuhle kodwa bahloniphe bakithi ngiyafisa ukuthi bahloniphe kakhulu umhlaba bahloniphe nabalaleli bahloniphe ke nezwe enhla nasezantsi siyanithanda uNkulunkulu kuyenzelana njoba ngithe nje imvula FM I mean imvula ina noma ngabe ikuphi imvula ayikhathali noma bekuthiwa phela uhlala estezi noma bekuthiwa uhlala kule ndlu kweleze engizondayo mina lezi egcwele lapha ngase-Alexandra noma bekuthiwa uhlala kuzo lezi nje ezingenankinga namanzi uyawuthi uma uyihlala elithothi yamanzi asengena uma ithanda imvula ingena noma ngabe ikuphi futhi noma masiphila siphila ngayo konke sikwenza ngemvula that's why ke I choose ukuthi no let me say imvula FM le ngoba imvula akekho umuntu engamsizi imvula akekho umuntu engamsizi ngisho phela labafowethu laba Nkosi yami kuthiwa bayilalela nje nanaphansi kwebridge okokuqala nje mayilala phansi kwebridge usuke elalela ukuthi ufuna ukuthi angatholwa imvula enga-expectanga kusho ukuthi mangabe ukuthi imvula ingavele ingenele kube ukuthi izowela lapha phela lapha phezulu bese ke niyaphepha imvula FM isikhona njengoba kumhla kaApril nje mhla kaApril 1 izinto zonke zime ngomumo futhi ke babukeli phela ngimxoxela indaba enkulu ngathi uyazi mangihleba nje waphela ngomunye umuntu mina ngathi sizozwakala nje yonke indawo futhi mangabe ufuna ukubona ukuthi sizozwakala nakuphi noma ungayithatha nje wehlele nawo phansi uyemgodini cishe ungafika udibane nawo lapha nakubafuthu laba obhodla umlilo bese ngithi mase ngicina amapholoba lapha endwedwe eshidela imhlophe mapholoba phela kanti awungizwana namapholoba ukantini benjena phoseka njongo hawu yengobese phela kanti awungizwa ngobese lapho lapha ezantsi hawu ngobese njongo phoseka kanti aningizwa nibafethu vula phela 98.5 nakho ke swaye kokugcina wodwa phinde yabo mana manibuyele emuva sindlulile yabo awuzwa ke uzwanike
awuzwa ubani lo okhuluma lapho? uNkulunkulu akanibusise nonke emakhaya. Ngisatholakala yinombolo leni ibonala la ngezansi 0732196664. Office number it's 034 00 400 11.